podcast affirmation iyaqhubeka siyashosholoza siqhubekela phambili sibalanda bonke. Ngiyakutshela namhlanje siphathe ugeda gwabini ngazi noma ithakaza lokho yini kodwa ugeda gwabini ziqhubekile uSizwe Plus igama namhlanje siphathele umculo wegospel onohlonze umculo wangempela ophethe istage uzozakasitshele asandisele indaba yestage ngichaza kabi ngihleleke ibheka lapha ku-social media kumele ngihleke kwamanje azikade ngibhekeni akazi bambiza ngokubebeza ngokubebeza bamungizizile ukuthi ngithele stage lesibuka ama-lights and all but into ezimnandi Thina Zungu lesethu humor ne no, I think it engabusiswa naye. Yes. Sawabukela i-podcast affirmation. Sibonga ukuthi uhloniphe nje ushare yonke into obuyenza wathi awuzela understand phelile album. Ezi album isekupheleni manje. Uyazi ukuthi mangabe ufuna ukunikeza abantu into esuthi fanele ugcine ukuculisekile nawe. So success nje 95%. 5%. Ngiyazi thina abantu abaningi bayakwazi kodwa khona laba uthola ama-client amasha ngaso sonke isikhathi siyayibuza nje ukuthi ubani uthina ngiyazi ufundile kodanda wakho kodanda basho sithathe kancane nje ngothina bese kukuningi kakhulu okudekile manje kodwa ngiyakhumbula ngisafika emculweni ngangijwayele ukuthi ngifana umncane ngisemncane sengimdala sengiwubaba ngikhuleleke but maybe sengikhulile manje amasokhona abantu abakubiza ngobaba usukhulile so I always say I'm a young man from the KZN ngicula umculo wokholo kahle mina ngiyashumayela but through my music and uNkulunkulu waphinde wanginikeza nobizo ke I'm a pastor now. I'm leading a church. So sengumfundisi manje. Ngilide ibandla manje. Ngicela usazoqhubeka usicacisele ngawe thina. Fashion Tuesday enye into fast afuna nokuthi idlule engqondweni yakho. Ngisanda ukubona ubhakuzisana nomuntu ku-TV bamba lentitikazi. Futhi. Oh, okay. I'll add that one. Yeah. I mean, actress too. Oh, wow, yeah. Let me add that. That's why it says on. So the more talent likhula, liveza ama-angles amaningi. Abantu befuna uku-associate now, then you give it a try. Uyabona la iyalimaza noma iya-edda or yenza kanjani, but empilweni nje sabantu kufanele silokhu sizama konke izinto esibonayo ukuthi ngeze zisiphazamise empilweni nezizosikhulisa-ke futhi wakhula uthi nawe wangena othando primary asuka lapho wangena esithabile secondary hhayi emva kwalokho ngibese ngishushuluza ngalezo mculo-ke mina yazi ngiqala ukubona le ntwana nje emnyama nje iperforma lapha lebadlila dube kudala ngako Alfred Park 2010 I think ngisanda kuya eGoli lapho 2010 2010 ngiqale lapho ukubuya sengithi ngiyabuyela emusic because abantu abaningi abazi ngeke ngawuduba nje umculo ngakwazi ayisebenzile embahlani because ngihambile ngaye eGoli ngithi phela eGoli babengitshela ukuthi mina ngiyovela ku-TV manje ngifika lapha eGoli ayikhandaba za-TV la basitshela ngokuthi asamsocula lapha emakhoneni khona nje ibikho eduze kwey'tolo kufanele sicule lapha ngabona hayi nomna yonke ebengiyizele la eGoli mina ngizele i-TV and ayikho i-TV yabona namathuba awekho eduze ukuthi singathola i-TV la so hayi ngabona ayikho le nto and things I think nje sasengiphika vele nestrate ngoba I would say ngangithanda ukuba yimina ngingathanda ukulingisa abanye abantu ababekhona noma that were popular kule field yasestradini then ngafuna ukufaka mina okwami then okwami babenga-understandi kahle ukuthi I'm singing deep songs and a message and a meaning that need to change impilo yomuntu. It's not about actions, but music I always believe it's all about changing impilo yomuntu. Either yamjabulisa or else uyayishintsha impilo yakhe or else nje umnikeza ithemba mangabe. So I always believe in kind of music okanjalo. So that's why ngangifuna ukuba yimina kuleyo field wathola ukuthi abantu bayi-understand kahle le nto le then angabona engathi uculo ethi ahlangana nalabantu balapha
then I had to try ezinye izinto ngazama ngafunda eGoli ngenza izikole zokupheka ngithi ngifuna nami ongcono angithola umsebenzi ke la ngipheke kongcono because yona into bengiyenza kangcono ngoba ekhaya sikhule I was the last born sabafana sodwa. It's a field ebengibona hayi ngizofitha ke lento no ngenzima kakhulu nakho nje lapha endlini ukuba shayela nje kancane so yeah. And then as fast forward la uzohlangana khona manje nomuntu washintsha impilo yakho namaphupho akho ucabasha uhlangana kanjani naye mfethu ucabashe ungithole ngale stage ngibuya eGoli because the first person was uPhumlani Hadebe. That the first person was nje wangise eGoli and then mangabe ngibuya eGoli ngahlangana no Joe Cabashe. Mengithi a lot akekho umuntu ofikile empilweni yami wangi-assista engalibona ngegalelo lakhe. Kanti I always believe futhi ukuthi there was akekho umuntu engakwazi ukungibamba noma angi-contain because already I think the leadership ibihlezi ngaphakathi kumina even when ngisebenza nabo. You know, I was the leading person. I knew what I wanted. Then I had to, I was driving them to what I want in life because I've always believed in myself. I think I wanted to do it not the normal way so I keep managing in this stress because I've always been a leader. Even always know nothing. I always share ideas. I want this. Can't we do this? I'm not because I believe in one thing. It's talent. So whenever so once you treat your talent as your baby, you will never take your baby as everything you can only have abantu that can assist you ekuthenini okay iyenza kanje kodwa uthi nawe khona ongaphakathi kwena so kwagcina uvumile umusa hayi wabusa ngoba lelo cula I think twisted a lot of people and I love it ngoba mina angifuna ukucula the simple songs. Angifuna into ejulile into enengqondo engadingi umuntu ozoyibuka bese understand because kalula because when I said kwanqa umusa a lot of people were asking lokho he's uyaphumelela but why is kwanqa umusa what does that mean? But for my own understanding when uNkulunkulu enginikeza that song it simple means eyintweni engabe zangigwinya umusa wanqaba nempilo yakhe eyintweni engabe la engaba ngiphumelela ngakhona kwanqaba umusa kaNkulunkulu ngabe namhlanje ngikho la ngikhona kodwa umusa ungabile nami everyone uyangatshela umusa so ngikhumbula kudala khona into sasifunda lento yabapoem yabo thiwa ubuqondo sobala nobuqondo ojulile ngakajusta leke nje ethi uJesu ufike ekseni ngithi abojule kanjani it's not a normal thing ongayithatha like ubusuku nekuseni it's a situation none of those kind of things so it simple means wonke umuntu uyafika kwi darkness season yakhe even kuyimanje kusemini ungaba sebusukwini bakho wena wedwa bonke abantu kuyisemini kubona kodwa wena wedwa ube sebusukwini bakho but the minutes uma ngabe kufika uJesu mina because I'm a Christian uJesu uyi-light so whenever fika kuyase empilweni yakho kunabantu abazothi umqondo wami wavuleka late okuwavuleka early so lokho kuvuleka komqondo we take it as the morning because the morning it comes with the sunshine after ubusuku whatever thing odlula kuyona ubusuku. And then when you then the minute you burn light, that's when you see your future, you see what okay, let me plan this into kanje. But there are people but they are living in a darkness. By the way, Leo, 25,000 copies. That is one album. Yeah. 25,000 copies. Awards. Seriously. My Crown Gospel Awards. I ate. Definitely. But I would say, I always say one thing. Yonke into wonke umuntu oparticipate empilweni yami akekho ngimukela phansi because ungifite vele ngikwi-emotion yokuthi I'm moving forward. You understand? Akekho ngeke ngisho ngithi
ngijabule kephi wangifaka kephi. I was in emotion, and then they helped me ukuthi emotion yami ithi faster, meaning they put a second engine emotweni yami leya ehamba, because there are a lot of people abawunayo ama-award, but it doesn't mean they are where I am namhlanje. Just because abanye they think when no, I'm very far. Yo, listen, yabona umuntu fanele ukuhlala phansi nawe uyibuke, ubuke la usuka khona usibuka la ukhona. Ungayiboni difference, meaning akakasebenzi enough. Mina I am very far, because comparing to abantu engiqale nabo, comparing to the people I'm with in the industry, I can see change where I'm in being. You know? When I talk about these days, people will always think nyakoma or something. But for the fact that I've achieved such with the very same gift, it's a miracle for me. It might not be a miracle for someone else who's owning mentions wherever. Advantage. Sometimes they were all successful now. No. Why is such a name? Now you giving me getting one and Jam go to no giving. But I get you. No concede. But as it's catch Badala in Kenis. Then I mean, I was getting one and we made why when I put things but I was able to be this successful. I will get that. I love me that. He was loud. When they put now, newsroom. Feature team, see Pole or something, but Lava can when nawe, Bakulum, and Club Zidwak. What's it now? The fellows of General too. What's his Zidwak? It's what I do it to. Zamuti see link in the states. If I understand, it's soon happening the by states. It's one of the, Mangabusa Pula industry. There are people about Yako trying to, especially the journalists. They play a huge role. Yes. But that's also going now temple again. This is my sister, this is my brother. Aish! I'm telling it, I know that look, what's not a family shoot what is all about sign no man. You good magazine. Yo, bonsai I'm trying to let you think I am. I'm neither you should tell. And it's only a 2-bedroom, so it's not really. And now my question inside is, can't we give it time? I say no, man. Deadline. I know it's fine. No, choose any place. Even if you can get a hotel or something, a bedroom, kitchen, what should we think? Right as a store. As a store. No, so much how could leg. I don't know it. As a result, even if it's short, mama wife at apron. Yes, just because it was not really. I've never been a person who all time claims in dining now. I only talk as in dining now. So when I talk about it stays in a swimming pool, is in dining now. Plus, So now I'm sitting kind of. I've never been a person of who claim. No. So in my mind, I ain't going. That's why man, I see figure. If figure is a shock, fella mind you may not interview a local general. So now I'm sitting kind of. I've never been a person of who claim. No. So in my mind, I ain't going. That's why man, I see figure. If figure is a shock, fella mind you may not interview a local general. And I'm not going to move specific. Is this your house or not? Anyway, and there's not even a waiting. I just know you want. But again, the feature it's unfortunately at home.
uthi Thinah Zungu. sure when it's to a home she won't ukuthi naba kodwa wathi a home but it's fine. Then ngangena kuleyo lophuzana but I've always been a dreamer. Namanje ngisana ngama all states asingabi khona sasingabi khona but sashubile because uyayazi le pressure lo ngabe usangena ku industry where now you want to yabona nje usafuna ukuba seyintweni ngaleso sikhathi then I decided no man let's ngihambe ngiyorenta somewhere yabo yonke leyo igrowth nje yomuntu ikala ekutheni khona ama flops owenzayo endleleni but I won't call it this a flop but I think it's a true build up to what I have namhlanje ilinga because anginayo imoto nginezimoto so uma ngabe enmobuka lapha phela umusa sitovele kwi-stays now but at that time honestly ngangenayo into yokuthi the time kufika idream yokuthi you know what ngifuna uku-own manje I didn't have i-stays engqondweni yami but I had a beautiful house engqondweni no ngifuna manje house that I will own ngathele manje ukurenta because at some point I used to rent about 25,000 a month trying to match the level kaThinah Zungu. That what happened mangabe igama linyuka liyashiya thina ezabantu now kufanele ulandele igama la abantu futhi bebehlangana nawe sebezakhela isithombe uzobona nje uzokwehlala phana kuleya muntu yokugcina yabo uthi nawe uzohamba yongena kulowa muntu i-pressure so now the minute uzama ukulandela your name agama lesilohleze lelikhulu mhlawumbe igama lami mina mhlawumbe njengamanje mhlawumbe liko America bakhuluma ngalo. You understand that how big even uma ngabe now let's go back to the Bible kancane uma ngabe uNkulunkulu ethu uzokuphakamisa it only talk uma ngabe ethi ngizokuphakamisa uthi I will make your name big ezizweni ukhuluma ngegama because that's how important is the name even good belief yami uma ngabe sinikezwe igama lika Jesus siyezwa ngoJesu sithi kwathi wasekunika igama lika Jesu ilona ozokwenza ngani izinto when you want to ask via through this name when you want to ufuna ukwenza in via through this name so uNkulunkulu vele igama will always be bigger than abantu so that's why nabantu umuntu ecabanga ukuthi nazo ngicabanga zonke lezi zinto ezibukhazikhazi because izinto ezi-associate mangabe nje a minute ecabanga leli gama mhlawumbe lalela ingoma ayizwe imnandi le ngoma fuze kube leli gama lomuntu li-associated with izinto ezikanje so vele igama lelihleze likhulu so nami ngangizama ukufica kanye angisoze ngalifica even namanje ngeke ngilifice igama likude njengamanje mina kodwa ngila eSouth Africa uyabo so that's the problem ile nto esikhohlwayo ke uma sisaphumelela ukuthi the minute that's why abanye uzakuthi baze bangene ezintweni eziningi umuntu azayibhala under pressure so Thinah into esho lamagama lawo walifaka enkingeni uma ungahlanipheki Ngathi ngisho ukuthi afakana enkingeni thuyekutheni ukuthi igama bese lile nawe uyibona ule uhambisana kanti wena sibushapha igama lihamba manje futhi kunzima nokubachazela abantu kwi-3 mina ngilokugani wami lapha mina ngidida negama ngiyale moto umntwana wami imina lo enimbonayo kodwa igama no ngiyayibona indaba ye-article at home and all that stuff but uthi ngawalwa because ngithethe njengi-fight hayi EFF but i-fight nje ukuthi ukwazi ukuyilwela indaba yakho what stays enani lapho ngisakha mfowethu mina ke I will never ngizi wonke ama-achievement ami ayike ngizenzele yona I always say this ayikho engizenzele ngathi hlale phansi ngaplana ngadweba mina believe in one thing yonke into plus mhlawumbe ngisho le ngokungananazi yonke into eyenzakala phansi komthunzi welanga it will always have God inside true every plan online because starting from ukwakhiwa komuntu mina ngiye ngihlale even ngijule ngicabanga nangokwakhiwa komuntu ukuthi umuntu umuntu oyinqakanqaka to think nje ukuthi
njengoba sikhuluma mangaka ama-senses asebenzayo mingaka imisipho esebenzayo emzimbeni womuntu, that's a blessing on its own. That's why uzothola ukuthi uzothi omunye akaboni ngoba kunomsipho wanqamuka oyi-one. That's okwazi ukuvala yonke. So everything, even to you, I think there's someone owenze wacabanga leyo nto. So I will never be a genius, even in whatever. I always, I'm a credit in everything that I'm doing because yonke vela uNkulunkulu. So even the building itself came from God. I will tell you why. In 2019, 2018, ngihambe ngayokwakha ekhaya. After before it stays. I went back home, ngathi ngiyoba innovator. Ngisenza innovator. Kwakhona into ekumele no shaya phansi wonke umuzi uqale phansi for abazali babo. I did that without an understanding basenanda. Without understanding why am I doing this? Why now mina umuzi wami? But why am I going back in your local ekhaya? Ngoba nokuthatha unkosikazi ubambo lwakho la ngempela, it's very important. Because omunye wayezothi hayi wayezokwenza leyo nto thina singenakho ukuthi. Understand? So ngayo bomuntu okhokha i-black tax ekhaya because thina njengabantu abamnyama always take a step back. So lo muntu manje lo muntu wakho vela ungathrow fine before usacabanga indaba zokwakha ekhaya naye phela uyipositionile ukuthi hey sizokwaba umuzi wethu wena uqala phansi ngokwebhekthek uyokwakha ekhaya futhi ilife yeni naye manje ngathi uzoyibona ngathi after yes wamenza kanjani understand because I understand lalela mase ubambo lwakho will understand this ubambo lwakho ngiyabona girlfriend nani but ubambo lwakho awulwenzi understand ubambo lwakho will always be in a position ukuthi lubo wena creating your own you yabo everything oyicabanga mina my wife everything engicabanga ngithe yes. She believed in me ngayo yonke indlela. Yomnamanje mase ngithi njengamanje samsodlala phesheya. Ngiyangibuza ukuthi unayo imali noma unayo. That's how she believed in me. So I think that's why lethu ubambo lwakho will always understand yonke into yenza and to have a visionary. Understand lo muntu enginayo i-visionary. So whatever i-visionary umuntu ozobona uzocreate something engekho athi there's something there then okwakho ukuthi umsupport ubelieve phela i-reason eyadalelwa umuntu wesifazane. Let me not say like that because I became esontweni. But the reason Adam enzelwa u-Eve uNkulunkulu wa-1 wambona ukuthi ubhorekile, 2 wayefuna ukumenzela umsizi wathi ngizokwenza umsizi onjengawe. Wathi ngizokwenzela umsizi onjengawe. So meaning ngizama ukuthini angikushumayezi kodwa into engiyishoyo lento isho ukuthi bakhona abantu abanabasizi kodwa bekho njengabo. That's why uzothola kuba nama-confusion. Whenever uNkulunkulu ekwenzela umsizi onjengawe. I-key word nje la ukuthi onjengawe. Understand? So nokuthi uyiqili uzokwenzela onjengawe. Mawuthi uyikrook uzokwenza noba bakrook nobabili uzokusiza ikrook but the reason that if to be empilweni ka-Adam wasukuzosiza u-Adam. So uzokusiza kwini entweni uAdam ayenza. What is that? Adam cultivate insimi ilime kahle sebenza as a man. So whatever work honor you need umsizi umuntu wesifazane. So umuntu wesifazane mayefika it come to assist you in a work oyenzayo. Right? So when you get the right person will assist you and will believe in you. That is my wife. Yeah. So now figure that's why kwakulolu type senze ukuthi athayazisha. Ngithi mesiqeda ukwakha ekhaya ngathatha the whole furniture esasade ngithenge endlini because yayingasamatch the house I built for abazali bami yayingasamatch with the furniture that they had. I had to take ngayo lokhuza because mawukhokha black tax ungagcini icala. Khokha black tax ukuthi nami I can go and stay there. As a result ngesikhathi sengakhi kwami I went back home ngayohlala. I had my room ekhaya. You know, ngabuyela nje mnganeni futhi surprisingly nayo unkosikazi we were at home. You understand? So I'm building my house nje lapha yasiyakha. And the fortunate part mina built in 2019 iqale ngo June okwakha June 1 sasifaka isitini sokuqala phansi. By December ngasengiqedile 6 months sengiqedile okwakha. That is 2019. Manje 2020 waqala iCovid.
Uyabona nje, that's why bengithi angiyiphethe njalo. No, sesiphelile. Isihamba kuphela. Isitezi ngene kusona ngoDecember, ngoMarch zaqala zathi lockdown. So uqala nje izinto mina nginankinga ye-rent, nginankinga yani, esesitezi ngisebalcony ngipholile, yayingale khona-ke iphulu ngalezo sikhathi, iphulu ngifake ngendlela. Sami sayongena khona, everything yaba right. As a result, kwathi uma ngabe kuqala i-COVID, ingqondo yami iGrisi engacabanga kakhulu ukuthi mhlawumbe ngizoxoshwa la ngihlala khona, ngizoba kanjani. That's why ngiyidlalele ngokuthi everything eyenzakala inoNkulunkulu phakathi, because kunezinto thina singayiboni kodwa uNkulunkulu akhona kuyibona. Uzizwe nje unepush une-drive ethi ngaqathini ngathanda ukwakha ngaka manje, every cent efikayo cabanga ukwakha, everything eyakhaya. You know, so the drive, I didn't know ukuthi ngayitholaphi, but obviously it was from God. Kwangathi uyabona unyaka ziyakhala ba zoshuba. Bese cabanga no2 years-ke esawuhlala-ke singalokhu sasihamba sotoyitoya lapha ku-N3. Ngiyakhumbula. Jump amaphoyisa. Wakushubile. No, wakushubile mfethu. Especially for an artist. Yeah. COVID has done a lot of damage, but it has opened our mind as well, because right now indlela esizokwenza ngayo uzoqala umuntu ozothi manje uma bethole imali, because like ngeke ngiqamba manje, as artists we do make money. No, siyayenza mfethu manje. Serious? Yeah, no, siyayenza. Abanye beni siyayenza nje sonke. Wow. Everyone osebenzayo, because you are calling a talent lakho. Angithi uyabona? So how you handle yourself. Abanye abantu abazi ukuthi mina how I treat my work. How we overbook? No. Ukuthi ngikaze ngayithola esilokhuzaneni esikanjalo, because leyo nto ihambisana nanokuyimanage umsebenzi nanokuhlonipha umsebenzi wakho. Lothi nayezwa imbuzo. Yeah. Ngibuza because kunezigameko la uthole ukuthi waba involved kuma accidents. Yeah. Understand? Okay. No, angazi ngiyabuza ukuthi kubekile, understand? Ukuthi bese impilo yenu ngibengisa ngike ngaba close to ama artists njengo professor, understand? No happy girl, no so. But uthola ukuthi umuntu fala be, especially in national. Yeah. Fala bese Cape Town. Yeah. Where usuku Cape Town any gig fala bese Joburg. Yeah. Mhlawumbe uzohamba ugcina ivala eKZN. Ngibuza ukuthi kanjani these people abay overbook, so ukuthi gcina sekuba nengozi emgwaqweni. Ngike ngabona futhi nesimo semafiki izolo baze bacula icule lethi sibulile ukuthi baba ngokusinda babe tena that is why indaba overbook. Understand that kwenzakalani le ndaba zeingozi oke ngakasona na things u2. Yeah, 2. 1, lento yengozi kwayona nje ukuthi nginengozi eziwu2 iwumusa. I travel a lot. Yeah. I do in one day ngiyakwazi ukwenza eMpumalanga neJoburg. Yeah. According to calculations, though I don't do into engayicalculate. Everything that I do ngiyicalculate. But angikaze ngaba sengozini ngiya kwi-event. As much as kwesinye isikhathi khona la sigijima khona. Angeke waqaba manje, because sometimes uthola ukuthi uma ngabe ku-event 1 kumele wadelay, obvious usuphazamisekile. And mind you ukuthi during the Easter season la khona uthola ukuthi i-gospel valley kunama-activity amaningi, so la fanele uyikhalele khona. So the minute kuba khona uphakuyenza ukuthi in one day ube nama-event ayi-4, but calculated one ukuthi mengibe la ngalesikhathi I will make it ngalesikhathi, uma ngabe la benginikeze ngalesikhathi stage. But uma ngabe kufeyile oyedwa la ekudelaya, that means you are in trouble vele. So you have to try and cover. But what I like the most, angaze ngase ngozini ngijahe kwi-event. If I can be kwi-accident ngijahe i-event, trust me ngabe sengancwatshwa. Because obviously it's the speed isuke ingekho normal, because you're trying to cover. Yeah. So on that one I'm very protected. Yazi thina into engifuna ukuthi before nje singene sibe personal family and all that stuff, but ingoma zakho ziningi and zimnandi eziningi ngiyazazi, because une stage nje ungakhohlwa ukuthi ngicontributile leso stage. Definitely.
ngithenge lo wamculo wakhe, understand? Yabo ngicabanga ingoma ezimi. Khona ngifuna ungishayeleze yona kodwa kancane yabo khona lethe ekugcineni. Umusa. Khona ethi nginguthandile. Ngibuka phakathi because ngikhetha ukuthi ngibhale so that zilandelane kube ngiyabonga kuzodlula yabo. Leyo kuba deep okade ukhuluma ngabe yabo. These things mhlawumbe nani niyayishaya benise studio yabo ngise studio ningazi ukuthi thina zisithinta kanjani. Understand leyo. Yabo lethi nje uJesu ufike khona ukuyishaya lesi sidudla lesi sangikhohle igama layo. Class for the simple man. Why you guys to share? Couldn't nobody share night. Why? No, I'm getting deep. You don't understand anything you saw. But hey, but him nani. It's now share of this with your fix. Josephine Husseini Sebenzi bakatile nga websuku afike Husseini ezokuphama dlamasha injalo le befana like ukuthi yabhalwa yini ay baveli yabo lesoshayele ngoba lo ngasuka ngiyolala sesekupheli sesekupheli ufuna ukwenza into enjalo emina nje uthi that song la 2016 we understand that ukuthi ngibele ngikhumbule noSifisa yabo sure bekungisukile nje mina sure asuka abantu emontweni sengidlala uSifiso yedwa bese kubalela ingoma oyini ngomkhaya wami ikubalela ezasifiso bethi no that's a true legend. He played a huge role. Some people will think very obvious mangabe nisemsebenzini the element ye competition ebakho because you all umuntu may challenge omunye mawubona okuhle now trying to meet the standard obvious there will be a competition. So ingakana impakamo kwena thina yazi impakamo nje uthenga uthina manje asifuna yini isingakanani understand ahambela but yazi nganga I was touched again lezi izinto sizithatha light ngikubona sikomunye umngcwabo yabantu kushone umalishi lapha kayu yabona impakamo bese ikhulu kakhulu owangekizwe labe olungahlali understand but wahlala wazophela nje umngcwabo I mean ilento inkonzo le ekhona isiphum I was tired because angifina ngizibonela phezulu nathi yabona leyo but ukuthi usayihambela izinto enjengalezo I was very happy no mfethu siyatouched but mina ngiphakeme kakhulu ngiphakeme istage sikuphakamisa benza konje ngiphakama ngabe ngiyolala kuphela ngoba ngilala mfethu but in life I'm very humble. I am very humble mfethu it's all pure naso ke leso it's a gift it's a gift you know that kuyisipho lobahamba nabantu noma ngazama kanjani athi yaza bahamba ukuthi I know fake le mina it comes natural le nje ngibahamba and it's happening well siyafana depend ukuthi the level of humbleness no ubahambula ngona ubaphansi ochaza ubahambula akona ubahambula khona ukukhulumela phansi mhlawumbe noma ukuthi more uxoxa nje awunayizwe ephakeme ubahambula the actions izenzo ngilapho ihambula mina ukuyichaza phansi ngilapho ngoba bakhona abantu abakhulumela phansi kodwa izenzo zakhe so thina mhlawumbe first of all ngiyazi ukuthi usemncane ngithi uzalwe abantu abangazi manje iminyaka yakho 33 uzalwe nonene 1988 nga-88 young still young very young but usudrowile usuke washo how many kids inengane ey'ntathu okwamanje zintathu nje umntana no it's fine the cost of living is so high then or njengamanje ngono le enye isiyakhona khona ngikhokhelayo okay because yakhona unyakanyakazi bona hayi wakhulisa umfana wambona kanjani unetalent la ngoba phela bengene stage yakho kubona omunye umcimbi futhi ungena stage la ngathi man damn yo very nice
I-right leyo. Bakhona abantu abacula kanjalo bayifamily kanjalo. Ngiyayibonisa hayi babhala because anyway bona-ke vele. Ake ngisholo mina ingane. Oh no. Ukhona le wama-OJs. Kanjani ubani? Yeah, I think ngipeshe. Ngalo mthitha kanje. Well, angilandela. No, ama-OJs. Kanjani ubani? Ucula nobaba wakhe yena sewashona. Yeah, bese bekhuluma ngo Gerald Levet, no 8 Levet. Bakhona bathanda uyabona mengizokufanisa nomuntu othi awumazi. Of course, kodwa ngabe bekhuluma into kanje bethi I'm doing the same thing. Yeah, to me, I think also as I mentioned ukuthi ngumfundisi. Ngesikhathi ngamkela a calling. Kamnaso ichaza ngelinye ilanga. Ngizochaza nge-calling yami ngiyokufundisa because it's very long. Abanye abantu bayabetshela ukuthi uThina is doing this just because famous. You want to draw people. Yeah. You understand noma one thing asoze ngabhorekela kuzona ilezo kuba umfundisi. If I had a choice ngangeke ngibe umfundisi. But because uyaphuza Thina lutho. Ngiphuza utshwala. Kodwa it doesn't mean ukuthi ingoba ngazenzela bangihlula. I've tried. Ngizele kanjani yangihlula kahle. Ayivele nje iyangihlula. Ayuthi mhlawumbe ngihlula ngoba sengidake konke engiyenzayo cha nje ngihlula kwakuphuza ke bona ke. Yawenza hayi ithi ngiqhubeke nento. Angibanga nenhlanhla ukuthi uzuqala nje enjoy. Sengizolo kwauqala Angibanga no but ingozi ke leyo nto. No, ngi-right. No ingozi. Okay, no, it's fine. Ingozi kwabanye, but mina I prefer this. Yeah. But Thina, so uthina mhlawumbe bese siconclude because director yami likhona. Nyazi Thina yabona bomfundi akale nawo veze zonke izinto. Kube ne first session, second session. If possible, yabona ijourney. Yeah, but njengamanje ngifuna ukuchecka nje uthina be-relaxed. Engekho isiteezi okwenza sesinepool akulula ukuphuma esiteezi for sure angiphume lento yokuphuma ngangibona kanye ufike ngiye beach ofanele ngizama ukuthi ngisheshe ngifike ekseni ngiphumba umgodi ngiqhubhe impahla before ngiyobhukuda bese ngenza sure ngibhukuda inlanga ney'mpahla zami ngiyashawa egaga but i-stress zodwa lethi angifuni ukubuyela kusona so nje manje from a balcony to a pool, from a pool endlini emotweni ngabona ngenza njani yosebenza ngibuye same thing ney'mpahla kusadinga ukuthi uyahide manje impahla angathi lutho kanjani so nje mfethu normally mengichilele well angisithola kuleso sikhathi because I believe ngisamncane. Still, I need to work as much as I can. And as I said, lezi zinto eziningi engiyibalile, they require me ukuthi ngibe hands on kuzona kakhulu. So mengena umanage by flow. Mina no guy manage. Oh, okay. Manage. Ngishayela 5. So mengena umfundisi ibandla likhona manje. I'm fundisi nje emoyeni. And by the way, last year we were building a church. Yeah, we were building a church. Because actually, you're ngumfundisi ngibizwa and ngine-stays. I cannot ngikhonzele attendant for the rest of my life. Oh. So we had to do so angiyona ikhonza ama-10. No, akusele wona i-10. Kwaqale kwayi-10 because I was ngangisazama adapt nami ngingene kahle kushuni because the church engilida is the church engakhulela kulona laba neyinkinga along the way and then I had to come back in the amend situation bese I lead the church because umfundisi washona. I think that's 2008 washona ngaleso sikhathi so kwasala inkinga then ended up ucishe ngathi liyavaleka ibandla so I had to come back then we senze attendant last year. And then now, okay, last year we have a building now because I cannot, if I let this, we say,
Akuyenzi sense. So fanele la engihlala khona nala engikhonzela khona uNkulunkulu. So ikhona inkonzo emwezi uzizongena estage nje ukuthi hayi ngifuna abantu bafike stage. No, umkhuleko nje abazalwane bekhona, but not really. Ukuthi ngizokwenzela inkonzo mhlawumbe because I see a lot of people are being inspired by the stage. They are really being inspired. Abantu bacathi ingaphandle but nengaphakathi li-serious no serious kakhulu empeleni. And example of serious by manje. No, one has worked. God has been good. That's all I can say. God has been good. God has opened doors. Last year, I did the very same talent. I was on the end of it in Buya. It's me and the share season. With the very same voice. I want to see. Calling bona comment letting ngiyamemeza mina ngicula. Ayihlala kahle lento kumina ngathi uthi ngiphume ngaphandle yobona imisebenzi yokumemeza nje. Uthi ngathi ngokumemeza methi kubi kangakwazi ukwakha lendlu, akwazi ukuthenga le furniture, imoto, ngilobole ngishade. With the very same talent. Lela athi limbi yena. Ngiyaqashwa most of the weekends I'm busy. Labantu uthi athi inkingi inayo ayikho nami. We understand and the problem mina ngoba ngeke nabone bonke abantu abangayiboni. Because kube phela ngiyamemeza ngicula kabi ngaba ngiqashwa ngaba ngekho successful because I not believe the person obekade because I'm successful more than him. Uyabo? Eyintweni ngi-achieve with the talent elaqhekayo yena athi. And no, I think lokumemeziko of song ngenza ngibe different from the others. But now, one can safely say that God has been good to you. uNkulunkulu iphathe impilo yami from ngizalwa until now has never departed from me. And yonke into engiyi-achievile is through God's grace. Nengisazoku-achieve. For the fact ukuthi nginengane eculayo. It's a fact. It's a blessing. Yes. And ilalela blind kakhulu ingane yami. Ngayibona. Lalela blind kakhulu ingane yami. So yonke ephethe impilo yami, every achievement that I have, nakhona ukuba la. Because for you to think ukuthi fanele ungibize, I can participate on this podcast. It's a blessing. Baningi okungababizi. For you to be hired emcimbini othize ukuthi kuringe igama lakho. It's a blessing. Uthi uphuma uspeaker vele afuna akutshela ukuthi vele ubekudinga the whole speaker. It's a blessing. Yini efiyele into bengikhuluma ngayo igama. Igama uNkulunkulu methi ukuphakamisa igama abantu ngesikhathi bekudicilela phansi wena personal igama it's being raised. uNkulunkulu uyaliphakamisa igama lakho. Thina asiboya ukuthi ushare yonke into besizivakashela mhlawumbe podcast affirmation. That's the important thing, not yonke into. Ukushare nje isitezi kokodwa. It's the swimming pool. It's the swimming pool. Yeah, thank you so much for the invitation. Thank you just so much. And to wonke umuntu obukelayo emakhaya, thank you for your support here. And I'm where I am because of your support, your love, and everything. I'm doing what I can, and you're doing your part as well. So, and I'm coming up with a new album. It's gonna be a blessing. It's gonna be a fire. It's gonna be a bomb. You know, I come and say, "Bang!" I find it in his face. I'm asking him that I need to be fine in the See the corner, yeah. I'll ask God, please, me family. But go in the stage. Live in us, either Kalangas so but yes, it's everything on my economy stays. Stays. Yabo my value album stays. Fanele ngibhala ke mhlawumbe ngibhala kufanele ngiyenze ingabi gospel. Oh yeah, relax. Relax ibe nje into ukwazi ngisho ukuyishaya. Nje hayi bese uNkulunkulu has been good to you. Kakhulu. I must be honest. Kakhulu. Ungakhohlwa ukusubscribe ulike kwi-page le podcast affirmation uye ku-YouTube uzosithola. By the way, kwi-page le Facebook sino 2.5 million followers. Please call us check.
ngicela usitheke thina azidlali ney'ngane asifika ngasikhayi 2.5 million. Yes. usitheke thina No, utshela abanye ama-colleagues akane-80s asibheke siyaphila Ama-Stasians. alibheke leli page asubscribe futhi laphana kwi-YouTube wambenze podcast affirmation, make no mistake, podcast affirmation. Don't you dare do what I want to do. If you do it, please take pictures. See you in 7.